Esazosifundela umama from verse 1 to verse 8. Luke chapter 24. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kuntwela ngenzansi bafika ethuneni bephethe amakha abebawalungisile bafumana itshe liginqiwe ethuneni kuthe bengena abasifumananga isidumbu senkosi uJesu kwathi besasambathekile ilokho bheka nanko amadoda amabili emengakubo enezingubo ezicwebezelayo besaba bekhothamela phansi ngobuso athi kubo nifunelani ophilayo kwabafileyo na ngakho lapha kepha uvukile khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseGalile ukukhashelwa ngakho lapha kepha uvukile khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseGalile ethi indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizono ibethelwe uvuke ngosuku lesithathu bawakhumbula ke amazwi akhe. Ngicela uNdlunkulu wakwaSithola sifundele ngolimi lukaGeorge. Hallelujah. On the first day of the week, very early in the morning, they came to the tomb, bringing the spices they had prepared. Verse 2. They found the stone rolled away from the tomb. They went in but did not find the body of the Lord Jesus. While they were perplexed about this, suddenly two men stood by them in dazzling clothes. So the women were terrified and bowed down to the ground. "Why are you looking for the living among the dead?" asked the men. "He is not here, but he has been resurrected. Remember how he spoke to you when he was still in Galilee, saying, 'The Son of Man must be betrayed into the hands of sinful men, be crucified, and rise on the third day.'" And they remembered his words. Wena wedwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ethafeni. Ube uNkulunkulu eintabeni. Wena Nkulunkulu awukaze waba nosuku lokuzalwa. Futhi nosuku lokufa awunalo. Wena wedwa Nkulunkulu uNkulunkulu owazivelelayo. Abanye onkulunkulu bezalwa kodwa wena awukaze wazalwa. Baba sibonga ukwazi ngawe nemfihlakalo ekuwe yobunkulunkulu bakho. Ukuthi wena wembetha amafu njengengubo. Ukuthi wena uNkulunkulu onqoba izimpi esizibonayo nezimpi esingaziboniyo. uNkulunkulu wena wedwa omileyo kusukela enkazimulweni kuye enkazimulweni. Unamandla awakhamandla angelinganiswe. uNkulunkulu abanye onkulunkuluwana benezandla kodwa bengakwazi ukuphatha. Abanye onkulunkuluwana benamehlo kodwa bengakwazi ukubona. Wena uNkulunkulu onezandla othi maye siphatha asiphathe ngezakhe izandla. Siyabonga moya oyingcwele ekseni. Sibonga ukuba sebukhoneni bakho. Sasingaba yini ngaphandle kwakho. Sikunikeza udumo lonke nezibongo ezikufanele ekseni. Egameni lika Jesu ibandla lithi amen. Singahlala phansi bazalwane. Ngibingelele i-fivefold ministry ekhona. Abefundisi bonke abakhona.
apostoli mabekhona, but ngokukhethekileyo ngicela ukubingelela ubaba noma Mashiro egameni lika Jesu. Amen. Baba noma Mashiro siyabonga kakhulu. uNkulunkulu animosisa. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukwenza into engakaze ngiyenze mama. Ngicela uze Mahlako. Angikaze ngikhulume ngisukumisa unkosikazi wami wherever la ngipreacher khona. But when I prayed this morning bazalwane Mahlako sisinyana come. Oh angikaze bazalwane ngikhulume ngonkosikazi wami mangishumayela. Ngisuke nginento eyodwa. The mandate isuke clear to preach the word. But when I prayed this morning, it was 3:52. God revealed to me ukuthi lento ikhulunywa umama Mashiro ukuthi we need to ukulalela ama partners ethu. Singathathi ngokuthi we are the man. This girl, God brought her in my life where I was hopeless. I grew up bazalwane without a father. I grew up bazalwane ngingakaze ngihlale phakathi kamama nobaba emshado ekhaya. Then when I got born again, Sisinyana came to my life and she taught me ukuthi how to stay nomuntu wesifazane. Engakaze ngibone my mother staying with my father. What I am today, bazalwane, it's because of her. She's very supportive. She may not saying it ukuthi ngiyakusupporta. Eyakhe indlela asupporta ngayo, it's very unique. It's very rough. Even the kids at home, they know ukuthi umama uyabathanda, but she's very rough. Unkosikazi wami ngeke ashathi sorry Sithole. Uzothi kanti wena ubungaboni yini. But deep down in my heart, I know ukuthi this woman, she's very supportive. When I started bazalwane to minister the gospel, she was fully behind me. She supported me. When I ascend the pulpit, uzobe ngitshela ukuthi namhlanje awukhulumanga kahle, lungisa la nala. Next time uma ushumayela abantu babheke kanje kanje. What I'm doing, most of the thing that I'm doing what I'm preaching, she taught me. That's why I'm saying she's very supportive to me. Angikaze ngikhulume ngaye naye uthukile ukuthi why namhlanje ngimbize size lapha. It came very strong to my spirit. I need to appreciate her. I need to appreciate. Thank you very much, my love. Sifunda bazalwane izwi kaNkulunkulu ngizokhuluma ngokuthi he has risen, uvukile. Sizobe asibenza ubulungiswa uma ngabe singaqalanga ngokurecapa ngeFriday. Friday bazalwane we discuss about the redemption. Ukuthi uNkulunkulu wethu he redeemed us. Ubaba Mashiro wakhuluma ngokuthi when you get discouraged, find the strength from the Lord. And our preacher yesterday, he said God works in secret. So when you combine all these preachings esizizwile ziletha into eyodwa ukuthi uJesu bekunesizathu sokuthi eze. Ngesikhathi uJesu kufika imessage yokuthi uzokwehla ezemhlabeni, in his mind waye nawe waye nami. What sustains him ukuthi to stand for any tribulation, any pain that went through, it's because of wena nawe.
Uma usamile just to celebrate lolu suku lanamhlanje, yazi ukuthi he died because of you and me. We are important to him. Ukuthi he died for us. Ungasakhumbula okunye okushiwo, but remember this thing. Ukuthi into eyamenza wabekezelela isiphambano ukuthi engqondweni yakhe kwakukhona mina. Noma ungasakhumbula ngokuningi, but ikhumbula lokho ukuthi wehla engqondweni yakhe kwakunami. Ngiyabonga baba ukuthi I was one of them. Into esize ngayo namhlanje. We are here to celebrate bazalwane. Ithuna eli-empty. Amathuna with the famous religious leaders, they still have bones. Uma ungaya ngakithi kwaZulu, there is Shembe. In his tomb there is bones. Uma ungaya ngakubo kaNkosikazi, bakhona nakhona oluhanyana. There is bones in their tombs. Uma ungaya eGauteng, bakhona nakhona whom they very know ababedumile, but bashona and amathuna abo, they still carrying their bones. But our Lord Jesus, in his tomb today, we are saying it's empty. Even though on Friday they took him and put him on the tomb, but on the third day the tomb is empty. Alina mathambo lishaya umoya. The scripture that we read bazalwane ikhuluma ngokuthi on the third day, ake ngiyiqale la, ukufa kukaJesu bekutrenda on that day. Uyayibona into mayitrenda kukhulunywa ngayo everywhere. Bekuthiwa ukhona lo muntu othi yena uma efa uzovuka ngosuku lwesithathu. And this was a lie. Wonke amakhona bekhulunywa ngalokho, and they said, let us make things ezokwenza ukuthi to prove lamanga ukuthi amanga akekho umuntu ongafa avuke on the third day. Uma kufika iFriday, they killed him because of you and me. When they killed him, they buried him. Uma bemngcwaba, they make it sure ukuthi uyaboshwa ngeindwangu. Before bayomfaka ethuneni, they make it sure ukuthi uyaboshwa ngeindwangu, because there was that thing that was trending ethi amanga athi uzovuka on the third day. Somebody will come and steal isidumbu sakhe. Yayitrenda kulezo nsuku. Umengene bemfaka ethuneni. That's why they took one of the biggest stone and put it on his tomb to make it sure ukuthi he won't be resurrected. He won't be rise again. Ngoba they do believe ukuthi akekho umuntu ongafa aphinda avuke. Balibekije elikhulu elalibanjwa amadoda. Ngike ngastadisha babumashehu. On top of that big stone, they hired the Roman soldiers. Ukuthi lama soja ombuso waseRoma abeze bazogada ithuna likaJesu. Ngoba there is that thing that is roaming around etuzovuka on the third day, of which they are lying bazosintshontsha isidumbu sakhe. Lisele Lord ithuna ivukile inkosi yamakhosi. They hired the soldier. Study sithi
uthi the Roman soldiers, there is one of the soldiers that who are faithful. Amasoja ombuso waseRome abetrainiwe ngokuthembeka. Number one. Number two, the Roman soldiers bebengacompromise ngama-duties abo. Number three, the Roman soldiers, they were not corrupt. If you hire the Roman soldiers, you will find them in the spot where okuthiwa abagade khona. Ahlala ama-soldiers eRoma ukugada isidumbu sikaJesu ukuthi singantshontshwa, because there was thing that was trending. Uzontshontshwa. Uma begadile, they put the biggest stones on top of the strong soldiers to make it show ukuthi akavuki. Listen to this, bazalwane. Because uJesu, he came with the mission. uJesu uze ethunyiwe. Injongo kaJesu yokwehla kwakhe yayingaphelele ekufeni, kodwa injongo kaJesu yayiphelele ekufeni angene ethuneni avuke ngosuku lwesithathu ukuze kube nezinto ezivukayo empilweni zethu. Ngoba uJesu wagcina ngokufa, ngabe nathi sagcina ngoba ngesikhathi uJesu efa, he died with us. When he rose again, he rose with us. Ujesu efa wayesilandela ugcobo ukuthi we are anointed for this. Ngaphandle kokuvuka kwakhe sasingeke silithola ugcobo. uJesu mayingena ethuneni wayelanda izihluthulelo zombuso obumnyama. I think I'm ahead of myself. The Roman soldiers, they were hired to make it show ukuthi ayikho lento kuthiwa ukuvuka kaJesu. Namanje some of us bakhona that had been told ukuthi inganekwane le yokuvuka kaJesu. Uma ngabe kuthiwa ikhona lento yokuvuka kaJesu, why last year we celebrated Easter March, this year we celebrated this? Asinendaba bazalwane nosuku. It's not about the day, but it's about what had happened. Into esikholelwa kuyo yilokho okwenzakalayo ukuthi yenzakala nini asinendaba nalokho, futhi akusiphazamisi ukuthi uJesu wethu wehla washaywa wafa wavuka ngisho kungathiwa wavuka ngolesibili, kodwa engikwaziyo ukuthi ithuna lakhe li-empty namhlanje. Khona izinto abangcwele okungafanele zime endleleni yethu, kodwa sithola isambulo sokuza kukaJesu. uSathane usiyekile these days. Siye esontweni every day, carrying our Bibles. And uSathane akanankinga nokuza kwethu eBhayibheli esontweni. Ngike ngaba nalesi sambulo mama Mashego. uNkulunkulu ungibonisa abantwana right inside the church. Uthi abantwana now they've got an access to go to church. Isitha sifune manje asafuna ukubantshontsha ngaphandle. Wathi ubabamba uSathane right inside the church. Wathi wash them. They are busy with their phones. And by then when I check in our church, children, worship iyavutha, bona ba busy namafoni.
ngaze ngathi uNkulunkulu bekuthiwe nginamandla ngabe ngithi abantwana bethu sesiyabephuca amafoni because I've got the revelation ukuthi uSathane uthi I'm going to allow them to go to church but ngizobabamba right inside the church. They are not going to concentrate what is going to preach on the church. Bazobapi uSathane uthumba ingqondo zeingane zethu ziphakathi enkonzweni. Useyiyekile akayivimba ukuthi zingezi ayinankinga nokuze esontweni kodwa zinenkinga sezingaphakathi esontweni. Sizothi uvukile uJesu wethu. Sizothi uvukile uJesu wethu. Uma efa wakufanele ashaywe. Uma eshaywa wayishaywa he were beaten imivimbo. That stripes will represent the sickness. Each and every sickness has been counted kuma stripes kaJesu. It was not in vain for him to come down. Ngoba izifo zonke ikhona ngisho lesithina sisibiza ngamagama amnandi ukuthi izona khona lesabasana arthritis ungazuthi igama elimnandi mangabe sebelisho. Jesus died for that leso sifo samathambo. He died for each and every disease. Okwethu ukuthi namhlanje sibe nalesambulo sokuthi he died and he rose again. When he rose again, wangivukela nokuphila. Namhlanje nginokuphila because uvukile kwabafileyo. Iyaqhubeka le ndaba kuLuke. Bayocinga uJesu. Ngizokhuluma nomuntu namhlanje ohamba emsebenzini things were not well. No Jesu abazenzi the Pharisees what they know ukuthi uJesu usethuneni. They didn't know ukuthi uJesu wayelande nethuneni. Bayafika bazomfuna ethuneni. Lithi iBhayibheli, why are you looking for the living in dead? Nimfunela nophilayo kwabafileyo. uJesu wethu uyaphila bazalwane. He is living. He is living for us. Okwethu we need to believe the power of the resurrection. Ukuthi he died and rose again. He died and rose again. Whatever problems before the Easter weekend, what you must know, he died and rose again. When he rose again, uvuke nokunqoba kwakho. Kwakungelonize ukuya kaJesu eyofa, kodwa wayelande your victory. Masifuka ngicela ufunde mama Romans 8 verse 11. Sikhona iZayoni lapha. Awuthi kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangehambe mehlayo okanye nawe Nkosi yami. Ngimthanda masezothi lelungile ijokwela awuhlabi umthwalo walo bathi ngiyabonga ngisahamba okanye nawe Nkosi yami. Uma ke umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo uma umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, ehlala kithi, yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo, lo
umoya owavusa uKristu uhlala kithi. uJesu akavuswanga kuphela ukuthi uJesu, kodwa uvuswe with the spirit that was inside of him, the spirit of the living God. Uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. Bazalwane, into ezosenza sinqobe emveni kwaleli Phasika ukuthi siqonde umoya osingenile, ukuthi singenwe umoya kaNkulunkulu, umoya owavusa uJesu kwabafile. In order for us, bazalwane, to be able to work where God is working, we need to be filled with the Spirit of God. Abantu abazosebenza la kusebenza khona uNkulunkulu, abantu abazobe begcwaliswe ngumoya kaNkulunkulu, because in working where God is working there will be challenges. If you don't have the Spirit of the living God inside of you, uzoba discouraged, we will give up. Uzoyekelela uthi bayangqilaza, uthi bayangxhaphaza, because you don't have the Spirit of the living God. People who wants to work where God is working, they need to be filled with the Spirit of the living God. They need to be filled with the Spirit of resurrection. They need to be filled with the Spirit of Jesus. And iBhayibheli uvusa ubulali pride, that spirit. When he enters to the man, he kills the pride. When he enters in the woman, he kills the pride. Because the Spirit of the living God is powerful and living. Ukufa kukaJesu kunezinto ayisifela zona. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. The stone was too heavy. The challenges that we are going through daily, it's not nice. We are facing challenges. Ezinye ziyasikhalisa silala. That challenges that you are going through, they were represented in the heaviness of the stone. Ukuthi our King Jesus was able, with the Spirit of the living God, to remove that heavy stone. If you have God, if you have the Spirit of God inside of you, sizokwenza ukwazi to remove unremovable problems. If the Spirit of God lives inside of you, it will make you to conquer any unconquerable situations. You are not alone. You are with God. Whatever challenges obhekana nazo, don't face the challenge alone. Ask the Spirit of the living God that lives inside of you to activate that Spirit so that you will be able to conquer whatever challenges that come, whatever sickness and disease. Evelile ku mayevuka uJesu akusikho ukwazi amavesi bazalwane okuzosisiza, but it's to have a relationship with God. We need to have siyadinga ukuba nobudlelwano noNkulunkulu. And if we have that relationship with God, we need bazalwane also to have a deeper revelation yokufa nokuvuka kwakhe. Uma ngithi he has risen, I have to understand ukuthi ngempela uvukile, yini avuke nayo. Ithuna bazalwane lalisho ukuqeda ngoJesu. But lalingazi ithuna ukuthi ulanda amandla, uJesu ulanda amandla ethuneni. Inkinga obhekene nazo ziyakucindezela zisho ukuqeda ngawo, azazi ukuthi ilanda amandla. Thina bazalwane, we are Christian. We are like the spring. Sometimes we need something else to press us down. When we are pressed down, we are shaken together. We are running over. When we are pressed down, yilapho sithola khona amandla. Athi umhlabeleli ngoba amandla haya tholwa ngokuhlala akuwe ngoba amandla ngoba amandla
uvela ufike nje Sunday ungena ufike uhlala kube sengathi all things is well usho njengaloyo mama oseShunem usho sengazi ukuthi konke kuhamba kahle kodwa ushiya izinto ziyabheda emuva akuze usathana uthi ngoba amandla ayathola ngokuhlala kuye uthi uyazi ngizohlala uthi uyazi ngizohlala izinto zingenzeki kodwa uyazi ngoba ngazi into eyodwa ukuthi amandla ngiyahlala yayizikhona inkinga but ngizohlala athi uDavid kumaHubo 27 athi there is one thing that I know athi kunye ngikufisayo athi ukubuka ukuze endlini kaJehova bese ngifike ngihlala shina makhayana rika basala ngokuhlala sihlala kwentombazana hlala kwevila sikhona inkinga uthi ngihleli ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuye because he died and rose again wavuka namandla ami ngivukelwe namandla amasha ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuye he died for us ukuthi when he rose again mayivuka namhlanje uPaul uthi God does not give us the spirit of fear uma uJesu wayihamba endleleni ecollecta yonke information athi fear was sickness was poverty was curses was uma sefika kuNkulu ethuneni konke lokho behamba ecollecta wayekufaka ethuneni we are no more the slave of sickness. Sickness has been defeated. Sickness has been defeated in the name of Jesus. Poverty has been defeated in the name of it's counted. Kulokhu Jesu akufelayo umevuka uthi mina nobaba simunye athi and ubaba unginikile amandla athi lamandla ubaba nginikeze wona athi ngininika wona so namhlanje uJesu umevuka ethuneni uvuka namandla lamandla avuka nawo awukunqoba ama challenge obhekane nawo akusadingeka ukuthi ukhale uma ubhekane nezinkinga kodwa sekufanele wazi ukuthi uvukile umevuka uvuka namandla amasha uthi unginikile igunya namandla uthi leli igunya namandla ngiyalithatha manje ngidlulisela kini. When you see us walking bazalwane we are walking because we have been given power and authority through the power of the resurrection. Uvukile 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 bazalwane wasinqobela ukwesaba asezukuzwa makhala inyoni ebusuku ubona ukuthi kushuthi sebeyangithakala usuzobiza igama lika ushilo umfundisi izolo what we have been anointed for this. When you uzwa the spirit of fear biza igama lika Jesu uthi there is power in the name of Jesus. There is power in the akasiyekene niyekani ukusibonela ebusuku manje bizani igama. There is power that has been given unto you. We have got power to silence every demon. We have got power. We have got power. Turn to your neighbor makhe unamandla mhlawumbe ungebone wena kodwa ukuvuka kaJesu kukunikeza amandla. In closing bazalwane, my time is up. What is the Easter weekend means to you? It's just a public holiday whereby ngizohamba ngiyobona abantu ekade ngabagcina. If you are still on that mode, your public holiday, and see your relative, you have to change your mind. You have to rethink again. It's not about that. The Easter holiday, bazalwane, has got three things. It's to remember that Jesus as God's Son. Number one, I remember Jesus as God's Son. Number two,
You must remember the presence. kaJesu ukuthi his presence today is with us. The Bible says whenever 2 or 3 gather together in my name, I will be with you. Which means the presence of Jesus is always be with us. Ungenzi iphutha lokuthi wedwa. If you are celebrating ukuvuka kaJesu, we are celebrating his presence is always be with you wherever you are. Number 3, bazalwane, you must remember the resurrection and eternal life in his presence. The resurrection and eternal life in his presence. Umevuka, Romans 1 verse 4, he declared, uthi, he was shown to the God Son by the resurrection. He was raised through the Spirit of holiness. Ngakho ukuvuka kaJesu, it retains for us to be holy. Resurrection means to be holy to us. Number 2, it raised with power. When he rose again, he rose with power. That power dedicated to us. Number 3, the same power that is available to Jesus is the same power that is in you. You have got the power of Jesus. His presence, bazalwane. His presence. His presence. After he rose, after 40 days, one of the women noticed in our midst, after 40 days, one of the women noticed in our midst, there is Christ. You will keep on noticing, I'm still walking with my Jesus. Resurrection, bazalwane. He is our life. He is our life. From January to January about the power of the resurrection, because he is our life. We can't separate Christian with the resurrection of Christ. A Christian without the resurrection is not a Christian. It's just a member of a certain organization. We need to maintain that resurrection Christ, that resurrection power in us. And the resurrection, it also brings us hope. Oh, hallelujah. It also brings us hope. If you are hopeless, today, stand up and say, Baba ngiyabonga ukuthi wena uthembekile. Baba ngiyabonga ukuthi uvukile. Baba ngiyabonga ukuthi into zami ziyabuya. Oh, hallelujah. Labazalwane abangizwa. Abangizwa labazalwane. The presence of God, it chases away the stress. If you understand the power of the resurrection, everything and anything that's tried to stress you, you will call the name of Jesus. Because you know ukuthi there is power. Into yavusa uJesu sengivala. It was not only about ukuthi uJesu, but it was the power. It is the power. Ngizomemezela amandla emhluzi. If you want to work where God is working, you will need this power. Because it's going to be a long journey. Without the power of the resurrection, you won't be able. Uzokhathala ngoJuni uhambe uyofulela enye ibandla ushiye isibusiso sakho la sikhona. Uvukile ngifisa sisukume sime ngenyawo bazalwane and declare ukuthi uvukile. He has risen. He has risen. Asimemezeleni bazalwane. Uvukile. Let's make a noise. Uvukile. Uvukile. Shout as if you understand it. Uvukile. Let's give content. Hallelujah. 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 Pila Mangle Bako Hi guys, my name is Maseko Witumelo, the host for this week. That was another beautiful service.
Join us again next week, same time, same place, and don't forget to like, subscribe, and share. Bye.